Sanibona nonke bathanda bohlelo luka Professor uFT Gumede umngoni woqobo. Cha bafowethu ngiyabingelela ngokukhulu kuyithoba nangenkulu inhlonipho. Ngibuyile la engathatha isinqumo sokuthi ngizawukhuluma nani izinto ezibalekile nezinto okuyizona zona. Namhlanje ngizokhuluma ngofudu. Ngizokhuluma ngofudu. Ufudu isilwane esikhona, isilwane esiningi esijwayelekile, okuyisilwane esibambayo izinto, lesilwane esikwaziyo ukuthi sibophe emafanele masibophe. Lana abantu abaningi banenkinga, lana imishado eminingi ibhidlikile, lana imizi eminingi ibhidlikile ngento okuthiwa ufudu. Ufudu isikhathi esiningi luyayifihla, mali uhamba lulodwa luyahamba kanje, kodwa uma waqhamuka wena vele uthatha ilokhuzana ikhanda lalo nenyawo lifake ngaphakathi, wena ungaze udle ucathaya lokho kanti lukhona phakathi luzifihlile. Into ke lena abantu abaningi ababulewe ngayo. Uma umuntu eganile noma eganiwe ezobulawa ngalolu fudu, uba nenkinga ukuthi akakwazi ukuthi uma enomkhweyana wakhe amthokozise, ngoba ngalokhathi bendawonye kufunakala lona athozise umakoti. Le ntamo yofudu ibuyela phakathi, bese ukuthi ubuntu balendoda bona ma ebulewe ngofudu akuqondi, kumane kuphela amandla, kuhamba ugesi, bese kuba nenkinga ukuthi ke injabulo ayisekho kulabantu bobabili. Athi uyaphuma ubaba uyozama ulunga lesimo kufana, athi uyaphuma uya ngapha uyoluza isimo kufana, athi uthola omunye umuntu kufana, agcine aze umakoti ahambe ngoba phela into ayizelela ekhaya intokozo yasebusuku kodwa ayisenzeki. Okuyinto leyo abantu abathakathana ngayo, athi umuntu umkhweyana wami ngizomkhiya, ngizomvala ukuthi angalali namuntu, alale nami kuphela. Enyangeni, inyanga ayizukwenza ukhiye, izobe lithathe lento ikunikeze loyana nimbathe naye. Uma sesuka kuwe eseya ngale, hayi akusenzeki lutho, futhi akusenzeki lutho nje noma eseze weza kuweke akusenzeki lutho, ngoba indlela okwenziwe ngayo lento yafakwa kuye. Agcina umuntu esebanike ukuthi umethi uyahamba uyangale akajabule, ahambe inyanga zonke ayiqede angasizakali. Enye inyanga ejulile ikwazi ukubona ukuthi hayi lo ushawe ngalokhuzana ngentamo yofudu lo muntu, bese imlungisela bese kuyalunga. Akukhona-ke kodwa lokho okwenza ukuthi umuntu namhlanje sithi sizokhuluma ngakho kuyigaba eziningi. Nasi isigaba sesibili, ifike zizathi into zakho, uhamba ama-meeting, uhambe emhlangano, ufonele uthenjiswe abantu ukuthi impela hayi into izokwenzeka, asihlanganeni. Uma wafika nje emhlanganweni vele ngabise yonke lento ikhulunywa vele ngabisaba khona, nokuthi ukhona emithingini nawo ngomunye wabantu abathile bebezokhethwa noma bezothola into ethile, akusenzeki. Sekuvele izinto zakho zanjani zabheda, bekungcono ungakabibikho, umuke wavela kubheda kokuye ungabe ukumbatha kube ukudibana. Nixoxe kahle nomuntu othile wakho, enihlanganisa uthando, kube mnandi, kube manike nakubonana nje avule nixabana. Zihambe into zakho ngalendlela ofisa ngayo impela ukuthi hayi ziyaphumelela manje ziyalunga. Hawu mase kufike lo date leyo vele kubheda. So ubulewe ngofudu kodwa awushawanga isingezansi, kushawe wena siqu ukuthi into zakho nje zilokhu ifinyela. Mase kumele zilunge zibopheke, mase kumele zilunge zivaleke. Ibulawo nelumbo eselihluphe abantu abaningi abangazi ukuthi yini. Athi umuntu ngiyafika entweni, mase ngifike kuyangibhedela angazi ukuthi njani. Afunde umuntu ntambama angalali usuku nemini efunda, anele ngafike ephepheni kuvele kuhambe konke kade kufundile, ushawe ngaleli lumbo. Omunye ahambe ekuseni emsebenzini
mekwangena emsebenzini wakho uyaqala uyahlala edeskini noma wafaka ama-uniform kuvele kube ukukhathala ngakwazi ukuthi uqhamukaphi khathale omunye bukhompyutha ozozele omunye engene emotweni ethiwe i-driver vele ozele ushawe ngalelo lombuthi konke kuyemunca kuyathathwa ngoba lolu fudu lubamba yonke into luyibuyisele ngaphakathi kube ngathi ayikho nabantu bekhohlwe ukhona ushawe ngelumbu lofudu uzothi umuntu hayi mina ngilazi uma kwenziwa ucansi ukuthi indoda ivele iphele kumele ngabe yaqala ivele iphele cha bakusikhona lokho kuphela ungena nasempilweni yakho lolu fudu ngoba lushintshwa lenze izinto eziningi ngizonixwayisa ngizoluleka ngizonipha ulwazi uNkulunkulu ke uhleze nani uyanithanda noma ngabe lesimo lesi engishoyo sike sakwehlela kodwa ungakhohlwa ukuthandaza ungakhohlwa uNkulunkulu nemithi esikunika yona iphefumulelo uNkulunkulu isebenza ngamandla edlozi noNkulunkulu hlalani kimi nami ngihlale kini ongenzeki kubantu kuMnguni kuyenzeka subscribeani Dr. Mnguni subscribe Thendwe TV ni subscribe kuThando iComedian uNkulunkulu alimbusise amen